Mzansi ne-Afrika kubingelela umlungu ozwegode phansi naphezulu, inkunzi ejame enhlanu nothukela wadungeka izizibu, solwazi ongafundile, indoda emnyama esehlathini elimnyama ephakela izingwe ney'ngonyama. Ilobile insizwa yakithi lana ezibiza ngokuthi uBheshu. Ithi siyakuzwa nsizwa yakithi, ulanda umlando wakithi, kodwa awukuphinde usithi thasi ngomlando wesizwe sakwaNgwenya noma isibongo esikhulu esizibiza ngoNgwenya, ukuthi bona imvelaphi yabo idabukaphi noma bavelaphi. Ya, sike sajula ngayo le njengomlando matrix, sase sithi hhayi, ake sizame ukuthi siyiqophe njengenhlalayenza. Nakuba singeke silande izinzalamizi ngokulandelana kwazo ngokwesibongo sakwaNgwenya, ngoba cishe mhlawumpe bayakwazi ukulandelana kozalo lwabo, ikakhulukazi njengoba siye sisho ukuthi umlando suka nganeno kwemfecane kuza ngakithi siyawazi, kodwa thina siye sifuna ukulanda lo ngale lapho izizwe zisahlangene. Yeah, so ke sizokuveza lokhu njengabantu bakwaMlando Matrix ukuthi eqinisweni uma ukhuluma ngesizwe sakwaNgwenya awukwazi ukukhuluma ngesizwe samaNguni ungakhulumi ngesizwe samaNgwenya. Yeah, ngoba amaNguni wona ngokwawo ayizingwenya. Yeah, sizosho kanjalo, sizothi amaNguni ngokwawo azingwenya. Nakuba siye sikuveze lokhu ukuthi kwesinye isikhathi uyaye uthole ukuthi amagama athize noma izibongo ezithize zisala nabathize, abanye baqhubeke nezinye. Yilokho okwenzeka nasesizweni sakaNgwenya. Kubonakala sengazi ukuthi yibo asebesele naleli gama lokuthi babizwe ngokuthi zingwenya, kodwa eqinisweni igama ebelisebenza esizweni sonke lesi. Nakuba singeke sisho samaNguni kuphela, kodwa abantu esibathola belapha eNingizimu ne-Afrika bayangena ngaphansi kwalesi sigaba sokuthi babizwe ngokuthi bangamaNgwenya. Kodwa sizokuveza lokho ukuthi kungani. Uzokhumbula siye sakuveza ukuthi umlando wethu ojulile siwuthola laphana kuloya mbuso omkhulu wabakhona, isizwe lesi esasikhona laphana embusweni waseMaphungubwe. Siyazi ukuthi siye sakuveza ukuthi lo mbuso wawungaphansi kokubusa kwamakhosi ayaziwa ngokuthi amaNgona. So amaNguni sakuveza, leli lithi Nguni lisho ukuthi iZulu, umZulwini kubhekiselwa ekuqambekeni noma ekudabukeni kobuzwe babo, njengoba kwakuthiwa izizwe zamaWungwe lezi zinkuzi. Ya, zinkuzi. So-ke leli lithi Mnguni lisho ukuthi emZulwini. Siyazi ukuthi ukhozi ishiriyadenga, inyoni yezulu, so-ke bese kuthiwa amaZulu. Ya, kodwa iqiniso liwukuthi amaNguni wona ngoku ayebuye aziwe ngokuthi amaMbethi. Ya, leli lithi Mbethi lisho isiziba, ya, amanzi, ya, umthombo. Ya, so kungani babebizwa ngamaMbethi? Siye sakuveza ukuthi amakhosi ayebusa ngaphansi kwalo mbuso omkhulu waseMaphungubwe ayedabuka ngaphansi kozalo lukaLuvimbi, ya, uMvula, uMnisi. Ya, so ke uLuvimbi siyazi ukuthi kuthiwa lapho efuduka ehlukana nabafowabo, wathi mayehlela ezansi wayese hamba isizwe sakhe ehlonipha cishe kube mhlawumbe uyise, esebenzisa izinto ezayitholakala emanzini. So kungakho uzothola abanye bezibiza ngezingwenya, abanye bezibiza ngomvubu, abanye bezibiza ngonhlanzi, njalo njalo. Nabo abantu bakaShembe siyabathola bazibiza ngonhlanzi. Ya, so ke ilokho kanye akwenza uLuvimbi, kuhlanganise nesizwe sakhe sisonke. Ya, so ke abantu bakaSiziba lesi, njengoba sazi ukuthi uLuvimbi wayezalwa uSizibakhulu, uMathivakhulu. Ya, isiziba siyazi amanzi, amanzi ashonayo. Ya, pool of water, isiziba. Baye bathi abanye amanzi made, Kungakho uzothola ongwenya bezibiza ngamanzimade kwesinye isikhathi. Ya, bathi bangonzimade, uma belitekela leli gama bathi omntimande. Ya, so baqhamuka ngaphansi kwaleso sigaba leso. So ngaphansi kwalezi zizwe esasiphila laphana esizweni saseMaphungubwe, kwadabuka ngisho nesizwe esikhulu esizibiza ngabakwena njengamanje, esibathola ngaphansi kwesizwe sabeSuthu. Esiye sakuveza kodwa ukuthi laba bantu sidabuka ndawonye nabo, siyisizwe sinye. Kuwukuthi kuphela safuduka ngezindlela ezingafani, kwase kuqambeka izizwe eziningi ezihlukahlukene nje. Basibona nathi kukhona izizwe eziningi ngisho nangaphansi kwaleli silakhele lase South Africa. Yeah, so ke amambethi lawa, so ke ilapho khona amaNguni athola khona ukubizwa ngamambethi. So ke siyazi ezinye zezilwane ezihlala lapha emanzini zingwenya. Yeah, so ke uNzimade kusuke kubhekiselwa kuyona kanye ingwenya. Abanye baye bathi umlambo ingwenya. Yeah, so ke nakuba bengazibizi ngezingwenya abanye abadabuka ngaphansi kwalesi sigaba sesizwe sabaNguni, abanye uzobathola bezibiza ngokuthi bangomabhodla. Siyazi ukuthi isizwe lesi esizibiza ngomabhodla umbuyazi, siye sikuveze ukuthi umbuyazi basuke bewuthefuya umbulazi. Ya, lo esiye sathi uNzimade, uNzimade ekuwukuthi usidwaba siluthuli okufanekisela isikhumba sengwenya. Ya, so ingakho uzothola bezibiza ngomabhodla. Siyazi ingwenya lapho idla, emva kwalokho uma iqeda ukugwinya iyabhodla. Kuthi umabhodla laba, abantu bakaVilakazi oNzimande baye baze bathi obhodla bakhotha abafokazana. Ingwenya uma ibhodla emanzini, angithi ezinye izilwane zisuke ziphuza lapha emanzini, so ubhodla bakhothe lo. Ya, abanye bazibiza ngombhedi abantu bakaGumede, amambedu lawo, amambethu. Lisusela kuleli gama elithi mbethu elisho pool. Ya, so siye sathola nanokuthi abanye abasho ukuthi bangomabhodla basebenzisa igama lesimbayi noma lesipayi, elisho ukubhodla, elithi ukugeba. So ingakho uzothola abantu bakaZulu bezibiza ngomageba. So leli lithi mageba lisho ukuthi umabhodla. Ya, umageba, umabhodla, ayinebhodla ingwenya. Ya, so ingakho uzothola uZulu, inkosi yakaZulu yathi mayiqamba amadodana yababiza ngokuthi uPhunga noMageba. Leli lithi Phunga siyazi lithathelwe igama elithi Phungu, elisho ukhozi. Ya, so unkosi lo, kodwa ubizwa ngelinye igama elithi uPhungu. Njengoba sazi sakuveza lapho sikhuluma ngomlando waseMaphungu ukuthi leli lithi iphungu lisho falcons, amakhozi, noma iy'nkozi ngokolimi lwesiKalanga. Ya, so ke shuthi kahle kahle kwakuwunkosi lo, kuhlanganise nomabhodla ingwenya. Ya, Phunga noMageba. Ya, abanye bazibiza ngogebashe. Ya, ugebashe elithi geba shuthi omabhodla laba, bese siyazi leli lithi ishe lisho inkosi. Ya, amakhosi asezingwenyeni noma kumabhodla. Ya, ya, so ingakho nabo uma besithakazela bazibiza ngoMnguni. So ingakho sisamanguni nongwenya ngeke uzumhlukanise. Ya, so bazibiza ngongwenya, bazibiza ngoqwele. Siyazi ukuthi ingwenya uma uyibheka lapha emgogodleni isikhumba sayo sinama chevrons, lokhu okucijile bathi iqwele. Njengokungazi ukuthi iqwele ukubona ukuthi uma igundile bese kumile amagquma lapha ngemuva, kuthiwa iqwele. So ingwenya nayo ibizwa ngokuthi uqwele. Ya, uqwele. So kungakho ke basho besithakazela ngokuthi oqwele, abaye bathi ucwele, amacwele. Kungakho uzothola kukhona nesibongo sakaCele njengamanje. Zingwenya zonke lezi. So ingakho uzothola ocwele uma besithakazela bathi bangovice ungagezanga, ubuye nensila emfuleni ithethe. Yini lesi uyibuya nensila emfuleni ithethe ingagezile, kade isemanzini kodwa imdaka isaluthuli. Ya, isidwaba esiluthuli, ingwenya. Ya, abasho ukuthi bangongwenya kodwa uzothola bezibiza ngoqwele, ocwele, ocele. Ya, naba abanye esibathola bezibiza ngazo izingwenya, ombuyane, omlambo. Ya, abantu bemlambo laba. Kungani kuthiwa abantu bemlambo? Bathi bahlala emlanjeni kodwa bazibiza ngezingwenya ngoba izingwenya zitholakala emanzini. Khumbula uLuvimbi wathi uma eseqamba isizwe sakhe wayesehlonipha izinto ezayitholakala emanzini ngenxa yokuthi wayedabuka ngaphansi kwaSizibakhulu, uMathivakuru, uNzimade. Ya, igama elaphinde kwaqanjwa ngalo isidwaba selethula uDlamini wesibili ngokwamakhosi aseSwatini. Abaye bathi uMahlaba, ya, ngenxa yesikhumba sayo ingwenya. Angithi kunezinto ezicijile lapha ngemuva bathi iyahlaba. Ya, bathi bangomahlaba. Abaye bathi siyazi leli lisihlaba kubuye kuthiwa ishaba. Shaba. Abaye bathi hlaba, abaye bathi shaba, amashabangwe lawa, amahlabangwe. Amahlabangwane, amahlabangwe lawa zingwenya. Ya, abaye bathi umhlabane elisho ukuthi mnguni. Kungakho amanguni uzothola lapha esithakazela isikhathi esiningi. Ayathi angolwandle kaluwelwa, luwelwa zinkonjane ezinamaphiko okundizela phezulu. Kungani ulwandle lingawelwa? Kungenxa yey'lokazane eziphakathi lapha izingwenya. Ya. Kwasani ethi zama ukuwela iyaqhoboza ingwenya. Ya. Kuthiwa luwelwa-ke ulwandle. Abaye bathi umlambo, umlambo awuwelwa. Uwelwa zinkonjane ezinamaphiko okundizela phezulu ngenxa yani yezingwenya ey'sezibini. So bazibiza ngongwenya kodwa basho ukuthi bangongwenya ngokuqondile. Ngakho-ke ziningi izizwe nezibongo esawukhumbula loya mlando wendabuko ukuthi bayizizwe zamangwenya. Ya, kodwa ke sebesebenzisa manje ezinye izibongelo namanye amagama. Ya, so ke uyaye uzibone izingwenya ngithi lapho ziphumile emfuleni seyithiyile la osebeni lwawo umfula. Ya, zithamela ilanga. Ya, umthiyane lapha. Ya, so ke uma ukhuluma ngezizwe zamangwenya awukwazi ukukhuluma ngezizwe zamangwenya ungakhulumi ngezizwe zabanguni ngoba indabuko yabo ikhomba kwinzalamizi yabo uNzimade, uZibakhulu, uChibi, uMthombeni, ya, uManzi. Themba uzwakele umlando mfokaBheshu, ngiyathemba umfokaMtimande. Ukube kuthiwa kusadliwa kolidala impela wena nesizwe sakho bekufanele nisikhiphe impela siphelele, ningixoshise ngezimhlophe eyiseqwa unyoni kayiphumuli. Ya, ezakwaMalandela. Ya, kodwa-ke ngoba iy'khathi sezashintsha. Angihlehle nami kumfo kaMfene. Ngiphoseke ehlathini elikhulu elithule lithe cwaka. Ke ngiphinde ngiyojula futhi ukuze ngizokwazi ukuphakela izingwe nezingonyama omunye umlando. Siyabonga kakhulu Mzansi ne-Afrika.